Isifunda se-ANC eThekwini sinamagatsha angu-110. Sithathwa njengesibalulekile ke ezinhlakeni zeqembu njengoba sinamalungu alinganiselwa ezinkulungwaneni eziyikhulu. Lesifunda sagcina ukukhetha ubuholi engqungqutheleni eyabe inodlame ngo-2015 kwasekuthi ke ngo-2018 bahlakazwa ubuholi balesifunda kwaqokwa obesikhashana. Babili ke ababukeka begaqele ke isikhundla sokuba ngusihlalo weqembu kulesifunda. Wayengusihlalo waso lesifunda waphinde waba yimeya yaseThekwini uZandile Gumede kanye nosomlomo wakuwona lo masipala uThabani Nyawose. uGumede ongomunye ke wabaholi abeseka loyo wengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma uhola ke uhlangothi olubizwa ngeUnity. Bese kuthi uThabani Nyawose oweseka umengameli weANC umnumzana uCyril Ramaphosa yena ahole uhlangothi olwaziwa ngeRenewal, Rebuilding and Unity. Wayengunobhala wophiko lwentsha yeANC esifundazweni uThando Xolo Sabelo kanye nowayengunobhala walesifunda uBheki Ntuli basohlangothini lukaNyawose. Iqembu esifundazweni lithi selenze konke okufanelekile ukulungiselela lengqungquthela. Noma ikhona imibono ekhona iyahlukahlukene phakathi kwalabo abeseka uComrade uThabani Nyawose ukuthi abosihlalo wesifunda nabese kuComrade uZandile Gumede ukuthi abosihlalo wesifunda namathimba abasebenzisana nawo. Kodwa sinenkolelo yokuthi leyo mbono ayizokwenza ukuthi ingqungquthela iphazamiseke. Omunye umhlaziyi wezombusazwe uthi yize lengqungquthela ke kungesifunda kepha imqoka kakhulu kuzwelonke. Most of what is happening right now, whether you are talking about a branch meeting, you are talking about a regional meeting, you are talking about a provincial meeting, factional politics is at stake. So everything that happens, it depends on the faction that you align yourself with. Umngomezulu uthi ke iqembu kumele liqinisekise ukuthi ezokuphepha zisezingeni elifanelekile ukugwema izinkinga ezingaqala ngesikhathi sengqungquthela. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.